Akuyona indlela yokukhuluma nobuhlakani leyo, akusiyona nakancane. Letha la lo mgexo. Uma ufuna nekhaya kube khona ukuthula ndoda. Ngicothathe lo mgexo unikeze uphezulu. Sakaza lenkulu ibanga lengikhohle ngokukhohlwa uzalo ubaba mina. Yini yona lezo ngimela mina. Ulinde uzolosi. Kanjani kanjani? Bengizakubona. Yewe. Inkomo ifile sibayeni. Iyiphi yenkomo? Iduna letiqo. Hayi ngeke. Hayi babuti, kwenzakalani la? Buti. Hayi babuti vuka phezulu. Phezulu. Hayi ke kushuthi isukile. Ngilwela wena mina impilo yakho le. Obaba wahamba ngisamncane nje ngakaqini nakubina kukhakha anongikhusela njalo matho anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nona bangasekho nje yake bafana masijisa impilo sikhuluma nana bafana kunodaba ekumele nginitshele lona khulubuse phezulu Baba. engicabanga ukuthi lubaleke kakhulu madodana ukuthi ngoba ngelinye ilanga nani nizogcina nineyenu imizi kubalekile ukuthi lolu daba ngilidlulise kunini silalele babungculusa unganaba nje ngodaba bafana ubaba phezulu kulubuse yebo baba ubaba okumkhulu wenu wayihlala njalo angidonse ngendlebe etha ngenze isiqiniseko ukuthi izindaba zalapha ekhaya madoda ningalokothi nolanda umuntu wangaphandle noma ngabe kuthiwa isimo sesinjani ningalokothi nithathe indaba zala ekhaya nithathe umuntu wangaphandle nimfake shi endabeni zala ekhaya ngoba lokhu kuyohlukanisa kuqede nya umuzi ubhubhu phele nya umuzi wakongcolosi hayi impela ngcolosi kuleyo ndawo kuyezwakala ngingeke ke ngamkhulumela nangu umfowethu la eduze wakho ukuthi yena ngabe lolu daba ulibona kanjani noma ulithatha kanjani kodwa ke ngiyathembisa khona impela ukuthi amazwi akho baba angeke asuka enqondweni yami ndoda Hayi kuzwakele baba. Ngicabanga ukuthi ubeke kuzakala. ya bafana yingakho ngibona ukuthi lolu daba fanele ngingahlali ngiligcine kumina fanele ngilidlulisele kunina lento ngitshale kunina ukuze nithi nikhula nani ngalesikhathi sekufika ithuba nani ukuthi niganwe nibanomzana lokho nikwenze nihlale nibambane uyabona manibambeni kanje madoda nibambene niyoba imbumba akekho yokangene phakathi kweni ngisho abekuthiwa yipi inhlobo yenkinga eninawo phakathi kwekhaya la kongcolosi yezwakala madoda yebo ya kumele kube njalo impela phezulu ndodana Ngculusi. hey akongisize la ndodana akuphuthume lapha endlini ngasendle ukuyongilandela ukhamba lwami ngaze ngafa inxano nelanga nje walibona nje ukuthi liphume kanjani ndodana awuke ngithi motho nje awumadoda Hayi selukuwena Ngcolosi. awu enza njalo ndodana hayi yona inhlamvu yelanga iphumile iphumile ndodana
Hey. Ndodana. Yebo baba. Uyawubona lo mgexo lo? Yeah. Lo mgexo lo nganguthathe kubaba. Yebo njalo. Okuyihlo mkhulu wakho. Kodwa ke manje ngicabanga ukuthi hayi sekufika isikhathi ukuthi ngudlulisele kuwena ndodana njengendlalifa yami. Awu baba. Mangabuza nje ukuthi uNgcolosi kepha kungani ebona ukuthi kumele angidlulise yona manje ngalesikhathi. Angithi phela ndodana isikhathi esiphila kusona izinto njoba siphila kwelamagada ahlabayo. Ezinye izinto phela kunesikhathi sokuthi phela siyedlula emhlabeni. Akufanele sedlule emhlabeni ezinye izinto singayidluliselile la kufanele siyidlulisele ngoba leyo nto iyosidalela inkinga nakwele kwelamathonga kuye ukuthi ufike lapha bese kuba neyihibi utholti lezo yihibi seyibuya ndodana izoshaya wena. Ingaleso sizathu ukubona sekufanele ngudlulisele kuwena nomgexo ndodana. Hayi baba udlala ukuguga nje. Ungathi ugogo esadla nhlangbana. Wena awuzucanga ukuthi usuzohamba emhlabeni baba. Awungazodlala lapha. Ndodana. Hayi ngoba kunjalo kodwa isikhathi esiphila kusona yabona la kwelamagada ahlabayo. Azange ukuzokwakha. Kepha kunesikhathi la umuntu kufika khona isikhathi sakhe ukuthi sekufanele aye kwelamathonga bese sishiya kahle zonke izinto siyilungisile. Njoba ngengabeka nje ndodana akufanele lokho osikwenzayo sikugibele ngaphakathi singakwenzi ngendlela efanele ngoba kuhamba kube yihibe nasempilweni zakho. Hayi khululeka nje ndodana ungasabi sisakhona. Emukela nje ukhululeke ndodana. Uzwakala Ngcolosi. Nazo ke ndodana awuthi awu nazo ke ndodana awuzwe ke ya isipho fanele edlule nawe konjalo mase kufika isikhathi uyodlulisela la kufanele udlulisele khona. Kunjalo ndodana. Ngezwakala Ngcolosi. Hey hayi ungasabi uzokhula nje ndodana ezinye izinto kuyekhuliswana mase kufika isikhathi. Ndodana wafika awungikhombisa indlela phela ndodana. Khombisa indlela. Madoda. Yazi, hey. Madoda. Ayibabukeka bubuhle. Lisa phela ndodana letha. Sekukhiphile ushevu Ngcolosi. Ushevu wani ndodana kuyisiko nje lokuthi kuthiwa ubuthi hawu ndodana awuthi ke ngithi ke madoda. Madoda ayingeke ngasho man hayi ngibone ngibuka nje hayi isandla esigayela ngezwe kwehle empini kwathi icoso lo. Hey madoda ndodana phezulu hayi man hayi bese konakele hayi madoda hayi okayisa tsongolami ukwemi ungfikele dosilami kanyisa okayisa tsongolami wemi ungfikele okayisa tsongolami ukwemi ungfikele dosilami kanyisa okayisa tsongolami wemi ungfikele ngithi khanyisa wethu indlela sikanye owethu awucamakho wazikhanye izinto zabantu zingasithwa ngamnyama amafa amanzi amnyama kawashe bantu shebashi ihawu izitha zami ngifika ngehawu izitha zami ngifika ngehawu Yebo, umuntu omdala. Angimazi, uphetheni? Ngiphathe umgexo wakhe, ngiyacabanga usushiye ngale ndlela Gegeza. Umgexo uthatheni? Unikezwe ubaba. Emnike ukuthi awenzeni babekho umgexo. Uthi awumnikeza wona njengendlalifa la ekhaya. Indlalifa angizwa.
Letha la. WeMaZungu. Ma. Phezulu. Gogo. Ngicela uhambe uyobiza lapha nomnewenu. Ukhulubuso ukuthi ngimdinga njengamanje la endlini. Kulungile gogo. MaZungu. Ma. Awusho kahle kahle. Umthetho wakho uzamandla ekhaya. Yini lo uzama ukuyenza? Ma angizami lutho akwazi ukuthi ubhekwa ngathatha ukhulubusa ngenze indlela ifika nginayo ingane yami. Hey, akuyona indlela yokukhuluma nobuhlakani leyo. Akusiyona nakancane. Letha la lo mgeqo, letha la. Futhi ungamjijeleli mina umgeqo. Uhlonipha kabi lo mgeqo. Imhlola yami. Gogo. Khulubusa, yodaka. Cela ubambe la. Ngiyabona. Nawo umgeqo wakho. Ubusungidukele yazi angazi ngigcine ngubeka Sipho sakho lesi. Yebo ngiyabona gogo. Thungetika obaba wahamba ngisamncane njengakaqini la mina kukhakha anongikhusela njalo madolo anongibheka wema engibonise nendlela wema ngikhuluma nono bangasekho nje masijisike posikhuluma nani ngikhuluma nono bangasekho nje. Hawu, osikazi. Ngiyaqesa baba uzokuphazamisa. Kunodaba ekubaleki masikhulume ngalo. Ya, awungiphuthume nkosikazi. Ngiphuthume MaZungu ngoba kuzwakala ngathi nasemoyeni, hayi impela. Into zengaya ihlezi kahle. Ngingaba kahle kanjani baba emoyeni uthathe umgeqoni ukhulubuse umeze indlala ifana lapha ekhaya. Awu. Lo thengi mnike umgeqo. Uthe ngimnike ngasizathu sini. Uthe umenza indlalifa, uthe ngobe indlalifa. Hawu. Manje ke yazi futhi ngiyakweshwama ke lokho. Ngoba isizathu sokuthi ngimnikeze ukhulubuse umgeqo ikupho safuna ukwazi ngoba isizathu isona leso impela ke. Kala mula mntanami. Ma. Ngicela ungibhekele ibhodi eziko lingashi. Yebo ma. Sengithule. Kodwa baba ngiyacela. Yenza izinto ngendlela kulomuzi ukuze bekhona ukuthula. Yenza baba kule khaya izinto uzenze ngendlela engcolosi ukuze bekhona ukuthula kulomuzi. Lo muzi uyawuhlakaza mawenza kanje. Abazi ukuzwana labantwana bobabili. Hawu, MaZungu. Ukhulubuse akayona baba indlalifa. Indlalifa uphezulu. Hayibo. MaZungu. Baba. Uma ufuna nekhaya bekhona ukuthula ndoda. Ngicothatha lo mgeqo unikeze uphezulu. Ini msangano munu lo ngitshela wena weMaZungu. Useyahlanya manje. Usanga Awu yini? Phezulu. Khulubuse. Futhi manje babweni ba. Hayibo. Ungenisa endlini. Kwenza njani ma? Endlini ungenisa endlini. Kwenze njani Nculusi? Ukahle. Ukahle baba. Asimthathe. Kusiyani sabantu abami. Oh Nkosi.
Ndoda, Yebo. ndodana kunohambo ozothatha mntanami. Kepha kulolu hambo kuzobe kunamatshe nameva. Kepha kulolu hambo ozokulahamba ndoda. Ngizobe ngilihamba nawe ndoda. Awu baba. Uhambo lo lokhuluma ngalo. Baba sobe silibangise phi kulolu hambo? Khululeka ndoda. Uma isikhathi sesifikile, Awu Ncolosi usuthanda ukungithusa ngempela ke manje. uzokwazi ngalolu hambo. Futhi ke ndodana, ukhumbule ukuthi indoda ayikhali ndoda. Kepha ikhalela ngaphakathi. Hawu Ncolosi. Sengizokhala futhi manje Ncolosi. Sengizokhalelani manje Ncolosi? Ndoda, khululeka. Okumhlaba. Njoba ngishilo nje ukuthi kulolu hambo kunohambo sazolithatha. Ukhumbule ndoda ukuthi lolu hambo ngizobe nginawe. Ndoda, Yebo. nawe sengicela ukuphumula manje. Khokho. Kulungile ndoda. Kozi kwenzakalani? Dana, Zobul, Yoko. sekuhlupha. Inyamazane iphethe. Yebo. Kodwa ihlabathi abamomyeni mama, kodwa shwelezesi. Ncolosi. Ngiphelelwa yini? Nkosi yami apha abantu. Sithandi bo. Ngiyeleleni. Baba noyangalelela. Ngasithini nesimo. Kodwa Nkosi. Kodwa Nkosi yami. Kodwa Bhemu. Ngangishisile isimo sinje. Wangishiya kunhlaka kunje nami. Ngiyathokoza nyanya zami, ngiyaphahla ngiyancinca sendwa zami, cela ningivuleni indlela, ningipha amandla okuhle ngizonenzela. Yehlisani ulaka ngikhuluma nani esenakhothama, yehlisani ulaka ngikhuluma nani esenakhothama. Ungifike ledlozi lami, khanyisa
bangasekho akushisa umpepho emsamo ukhulunywe nabo kuyoba kuhle makulalelwa abangasekho ezinye iziphi kulamula nje abangasekho ngaliflathela ekhaya namadlozano la nesikhusele ekhaya wema ozothatha mntanami kepha kulolo hambo kuzobe kunamanje nameva kepha kulolo hambo ozokulahamba izobe sonenzela imsebenzi esidinga uzovuka ikhaya inhlanhla esidinga sonenzela imsebenzi esidinga uzovuka ikhaya Ngiyabonga-ke boNgcolosi ukuthi nonke nifikile la. Ngiyabonga siphelele. Kunodaba efuna sikhulume ngalo. Njengoba salo sonke uNgcolosi uhambe emhlabeni efisa kwenzela uNkalamula uMhlonyane. Bengifisa siqhubeke nawo. Uqinisile impela yasimazungu. Ngoba nginesiqiniseko sokuthi ukubundodana wami lo mzovele okubusaphila hawo. Ngabe usemenzele uNkalamula uMhlonyane? Yebo. Hayi impela gogo iqiniso lelo elibemphezulu futhi. Nokho-ke ngiyabonga ukuthi sihambisana kulolu daba. Awusho-ke Makhothi. Wena ucabanga ukuthi umenzele nini uNkalamula uMhlonyane? Impela nyanga mama. Hayi cha ngeke. Hayi angizwisisi mntanami ngeke. Yebo. Hayi impela nyanga kunganjani simenzele ngawo impela viki? Uvumelana nawe impela ke lapho ngoku. Ikude kakhulu nje impela nyanga. Ngawuthi lo mcimbi uzofanele nje uwenziwe mangabe kuphela lesonto. Uthini na bafo? Hayi cha namba fanga inkinga nencane nje. Awenzi umcimbi. Mina ngiyayibona inkinga mama. Inkinga? Ubona inkinga mekwenze njani? Ma, uNgcolosi lekhaya nje bengasekho nje emhlabeni. Asinalo ishisa mpepho. Hey. Engabe usho kanjani ukuthi asinalo ishisa mpepho ekhona ubuzukulu la ekhaya? Ma kanikiwe ngokusemthethweni. Bazukulu. Hayi ngeke. Ngicela ningithathele lapha inkukhu lapha ya. Mina ngiyawenza manje lo msebenzi. Hayi ngeke. Ngiyawenza manje. Kuyangiphoqa futhi. Akuphoqi mina kuphela kusiphoqa sonke ukuthi lo msebenzi wenzeke la ekhaya. Kalamula mntanami. Yebo. Ngiyacela nganyama uyongithathela lapha ya umqhakazi. Yebo. Sangaseniseko. Yebo ndodana. Lo mnotha lona-ke wona okwani ukufile nto leyo. Hawu ndodana. Lalela wenza kahle impela ubuze usise la izinto ungaliqondi khona. Ngoba khumbule phela ukuthi kusasa niyakhula niba madoda. Yinini enobe senakha imizi. Kubalulekile ukuthi izinto ningayiphambanisi nomthetho. Yebo gogo. Lalela-ke. Uyabona nje lo mlotha njengoba ngizokufaka la olimini lakho. Wena njengeshisa mpepho labo Ngcolosi. ONgcolosi abafuni umuntu ozobe phambanisa inkulumo noma ezobe phambanisa izinto. Uma ngabe bembekile ukuthi kuba uyena abeyishisa mpepho. Okubalulekile ukuthi zonke izinto zihambe ngendlela, ziqonde, zingagwebi, zihambe ngokomthetho wabo Ngcolosi. Futhi gogo umlotha uqinisa ulimi lalo osuke sebekiwe ukuthi akhulume nokhokho. Yebo kunjalo mntanami ngoba akufanele ukuthi ukhulume uphambuke.
imali kancane lo muntu osafuna ngithathe nje bese ngukha ngifaka olimi ukuze bonke inde asoze nayihlola Kwenze njani mama? asoze nayihlola ukhulubuse aphathe impela asoze Kanjani manje? Kanjani manje ngoba phela hayi yena uyani? lalela lawe emakoti akuyona indawo yokuthezisana le ngeenkulumo siyahlonipha la uyangizwisisa kahle phezulu uyazona izinto wena hayi ake ngihambe ngisuke la hayi kuyonakala nje Awume kancane wentombi lalela la wemazulu umthetho wakho uzamani yile ngempela othi uzama ukuyenza yenzeni ma lalela ke tshela indaba mhlawumbe ongayazi umzovele engazange akutshele wena esaphila umzovele wagaqa noma kakhulubuse yibona ke ukumenza ukuthi ukhulubuse la ekhaya abe indlalifa manje ngihlakanaphi mina nayo yonke le ngicela yona mina mangashada noNgqolosi nencwadi yomshado noNgqolosi ngashada mina washintsha ukudla eplatini washada wena nomzovele yebo waba nencwadi lalela abaphansi balabo Ngqolosi abakwazi wena waziwa njengomali kwazayo wena waziwa njengentombi musu kungibalekela ngikhuluma nawe waziwa njengentombi wena la ikona lokho okuholela ukuthi abe phezulu abe yibhesandlela uyangizwa Hayibo mama gogo. Kwanomsindo omngaka nje emagcekeni. lalela la wena hamba yini okokuqala kwalenta ngazo yini ngoba kwenzakaleni Yini ke manje leyo mama gogo? ayimhlola Usho ukuthini methakasi uma wami uma gogo? ayimhlola uyazi ukuthathiswa kwebhoqongwane lemfazi lo Gogo ngicela ungichazela kwenzakalani? iyo nje imkhuba lo mfazi lokuthi akafuni ukuthi ube yishisa impepho la endlini angazi ucabanga ukuthi ubani ozoba yishisa impepho Ngiyayizwa leyo gogo ngisho leyo ukuthi ethakasi unyoko wami. Gogo. Kungani umama ethakasi uma wami? hey mzukulu wami iyangixaka lento yenziwa uMazungu ukuthi akuthathiswe kwebhoqongwane ngicela ukuthi ke sishone ngapha khona ngizokwazi ukuthi kuchazele kahle Cha gogo ngicela ungichazele nje manje ngoba le ndaba hayi ngiyakuzwa ukuthi udiniwe kakhulu angikhulisanga mina ngale ndlela okukhuluma ngayo manje asamba njengamanje lalela mina asamba uyazi mntanami yebo gogo unyoko uqinisile uMazungu uma ethi awusiye umntanakhe akakuzali Mbuza mntanami umama wakho washona esandugaca nje nobaba wakho gogo indaba engaka mina ngafihlelelwa le ndawo engaka ngangaziswa nje ngayo ngaza ngaba mngaka lalelake yabo nje ubaba wakho nje Nkosiyami uhamba nje emhlabeni ubesalinde khona phela ukuthi ukhule khona ezokwazi ukuthi akutshele kahle hayi ngiyakuzwa gogo kodwa ke manje ngempela ke ubani indlalifa yala ekhaya Lubusi abakungculusi bazi wena akekho omunye umuntu abamaziyo manje ngoba ngathi phela uma akayithathisisi kahle le ndaba akulula nakena phela ngeke nje azazayithandisisa le ndaba akulula ngoba usakholelwa ekutheni njengoba agana ngephepha yona ke lento emenza ukuthi ayibone eqhoqhobele kube ngazuthi uphezulu uyena indlalifa Wena yebo lento oqeda ngisho lapha eminyango iyiqiniso impela ndodana kunjalo kunjengoba kade ngisho nje
ngithi wena indlalifa lapha ekhaya yimina engishade noNgcolosi. Kodwa manje noma kunjalo umfowethu uyena omdala la ekhaya kunami. Lokho kumenza ukuthi abe indlalifa la ekhaya kaBheki. Musu kuba isiphukuphuku namfana. Wena indlalifa kaNgcolosi yimina engishade noyihlo, yimina enencwadi yomshado. Ukhulubuzo yiveza ndlebe la ekhaya. Cha ngiyakuzwa ma. Uyangizwa? Impela ngiyakuzwa. Ngithini? Uthukhula ubusi yeni iveza ndlebe la ekhaya. Kunjalo. Ifa leyiwula lidliwa yihlakaniphi. Yebo abuhlale ekhanda lakho lokungene. Uma ungaphaphami phapha ungenalutho ngesilini. Hayi ke kushuthi isukile. Ngilwela wena mina impilo yakho le. Awucamaku wazikhanye izinto zabantu zingasithwa kamnyama amanzi amnyama kawashe bantu ihawu izitha zami ngifika ngehawu izitha zami ngifika ngehawu khanyisa wethu zindlela Soba ngicela ukunazisa abantu abadala amatoho khulukhulu kwathola masiya kubantu ababonayo bathi thina lukhulu lesonbona uma ngabe singamenzela ubaba umsebenzi lenti yophetha ngokwisola hayibo we baba akusondele sixoxe lo daba ulale ekhaya ushiyanga nedada usivalele indlela sofa sindwe dada uma nawe manje kufuneka isibanda zonke izinto ngathi semadlombeni wena ufuna inkomo awubuye ikhombe manje sicisha amandla nenza inkinga siqongelelane kube nzima sinqobe ngiyathokoza nyanya zami ngiyaphahla ngiyancinca sithandwa zami cela ningivulele indlela ningipha amandla okuhle ngizona